Sanibonani. Nansi indaba enkulu. Le kaChris Hani. Le ndaba kaChris Hani ngeke iziphele. Ngeke iziphele ngiyanitshela mina. Because why? Okokuqala nami khipha lo muntu. Wakhipha amajajeni. Nathi akaphuma. Nathi akagibela indiza. Abuyele kophi ePoland. Nani ngasho ngani ukuthi na uphuma la ungayindawo. Sazoyicubungula le ndawo. Namhlanje nithi ngangalela ibhuneli uGrunewald. uGrunewald uphethe amajeti. Yini nathi akakhiphe lo muntu? Yini na hulumeni wala eSouth Africa? Nina ANC enathi akagibela indiza ahambe. Ikuphi lokho nisifihlela khona ngokufa kwaChris Hani? Hayibo. Sitshela iqiniso ngoba lizophuma ngelinye ilanga. Nako kwaJF Kennedy kuyaphuma namhlanje. Nalokho kwaChris Hani kophuma ngelinye ilanga. Nganitshela guaranteed. Yeah. Nina nothi nihleze emakhaya sinilande sizonibopha. Inabulala uChris Hani. Yini nenisaba kangaka? Ngoba wayethi ngoba sifuna izwe. Nasaba lokho nambulala. Khuluma iqiniso. Ngimthethelelani umlungu ukuthi akaphume eSouth Africa. Ningakacubungula ukuthi ubani wayemthumile ukuthi abulala uChris Hani. Yini ngempela ungamthethela kanjani umuntu engazange akhuluma iqiniso? Wangazange umtshela ukuthi no, elanga uthi ngifake khangibani. Lo muntu wayazi vele ukuthi usezophuma ejele. Noma phela 30 years 40 years ophuma ejele. Phuma unemali lo muntu ukwazi ukugibela indiza ayele ephesheya ePoland. Asazi ukuthi unamalini ePoland. Ngangithi yini naziyo. Khulumani iqiniso. Ngoba la lokuphuma khona noma kuthiwa ngifile mina. Lento ngiyayisho ngeke iphele lento engiyikhulumayo. Laba babembulele bayosho ukuthi babembulalani. What a great leader you killed. Great leader. Our own president.